kwasa ngalele kusile sompa kusile sompa kwasa ngalele kusile sompa kwasa. Siyanamukela kuSolomoya TV nomkhulu Mazibuko. Mkhulu. Amen. Siyaqhubeka mkhulu. Amen. Silawulo umoya la. Yebo. Isihloko kuphathwani masiqala mkhulu. Sikhulume imimoya yamanzi. Imimoya yamanzi nejazi elimnyama. Sho ukuthi sokuzoba yicrown ijazi elimnyama. Noma kuyoba yisaba salesihloko. Yeah. Njengoba sesiqhubeka suku part 3. Mkhulu masiqala sizithole sesikhuluma ngomndawo. Yeah. Wajula mkhulu. And into yomndawo ngesilungu kuthiwa i-controversial ngoba inezincazelo eziningi. Yeah. Abantu abaningi bazi ukuthi umndawo wenziwa abantu baseMozambique, abantu baseZimbabwe, abantu baseSwaziland ngoba moya umndawo umoya osuka kulezo indawo lezo. Yeah. Wena ke ucacisile ngendlela umoya okukhanyisele ngawo ngumoya womndawo. Yeah. Sathi sisabhekile sathi siqhubeke uphathu ngoba sifuna ukuya kulento yamanzi namajazi amnyama. Sazithola sikhuluma ngomdiki. Yebo, amandiki. Amandiki. Wacacisa umoya wakuhambisa ngendlela kodwa ke socacile mkhulu ukuthi ukuze sikwazi ukuyicacisa lento yamanzi namajazi amnyama kumele sisethe ifoundation or sibeka ama pillars. Singena kwi ipillar noma umphini wesithathu. Siqale ngomndawo noma amandawo seza ngamandiki. Manje mkhulu sibone ukuthi awuvele ungene endawo esigabeni samanono. Yebo. Mina ke mkhulu ngokwazi kwami kukhona amanono amanzi kukhona amamoya amanono entaba. Yebo. Kanjani na ngizokutshela ukwenzela ukuthi nabantu babe necontribution. Ngazi amanono amanzi kube abantwana abachithekile bengekaveli noma abaye ba terminate abazali. Abanye baphuphumile esesiswini sabo sabazali. Kodwa kube khona amanono la ayavela. Abanye abantwana bayashona ukuthi ushone ngesikhathi sezifo kukhisife ashone na 3 months. Omunye ashone athole accident ena 5. Oshone ngekathobi eseseyingane. Ngazi ke ukuthi uzosho ngokwazi kwakhe kuthiwa amanono entaba lawo. Laba abaphophomile abaphuphumile isizulu. Yeah. Abaterminatiwe nalabo kube ama miscarriage. Ukuthi solimazwa silinyazwe ileli gama lokuphuphuma. Into ephuphumayo yingwebu. Ingwebu. Hayi sozoyicacisa ke. Into ephuphumayo yingwebu. Ithi nje phuphu. Noma into ebilayo. Uyayibona manje uthinde. Into ephuphumayo yingwebu ethi phuphu. Uyachitheka lo mntwana. Mkhulu, mangivele ngokubambe lapho ngithi kulesihloko samanono esiphezulu kwendaba yamanzi namajazi noma nengubo emnyama. Ngicela ke mkhulu uphatri wethu ukhulume ngamanono. Kodwa mkhulu uzoqala ubulise ekhaya ucela abantu ukuthi ba share ba like ba subscribe kwenzela ukuthi i-channel ikhule nomyalezo ukwazi ukuthi ufikelele ebantwini abaningi. Ngicela ukuthatha intambo ngizilahlele kuwo. Amen. Amen. Siyaphinda futhi siyabuya sizokhuluma ngamanono. Ayi madoda hawo sesisuke sajula kakhulu sajula ngezangazi azojula ngamakhehla. Sizojula ngeingane ke manje. Sijule ngamakhehla, sajula ngezangazi, sajula ngani? Sojula ngabantwana namhlanje. Noma manje sizojula ngabantwana. Yebo ngiphinde ngibingeleleke bantwana beSolomoya TV. Ngibingelele nje ngibingelelo umkhulu Mazibuko. Isazi somoya lesi isanusi esikhulu. Kuyizanusi singezanusi zezwe. Ya isanusi lesi. Yebo silapho nje sizojula ngomoya wani wabantwana manje basemanzini phela. Sike sathi masikhuluma siqala lapha
nomkhulu uDlomo sakhuluma ngendaba yokuphuphuma. Phuphuma. Phuphu. Hey. Phuphuma. Phuma. Phuma. Into ephuphumayo yigwebu. Yaphuphuzela njengoboya. Yaphuphuma. Yebo, into ephuphumayo. Lezi ingane amanono, zingane njani ezachithekayo. Ngizenze njani? Ziphume zingamanzi. Beyisengamanzi zaphuma. Ingakho bethi phuphuma. Ingakho bethi phuphuma. Okay, ngoba bengithi ngifuna ukuthi siyihlahlele lapho ukuthi lo phuphuma usho ukuthini? Phuphuma, phophoma. Okusho ukuthi kuyigwebu lento, kuyaphophoma njengani noma kuyabila njengempophoma. Impophoma ithi mayishaya bese kuphuphuma lamanzi. Nalamagwebu uphuphume inkungu noma imkhemezelo yani yempophoma. Noma bese kuphuphuma isteam noma ivapor noma sibiza ngani ngesintu kambe isteam nevapor ismoko. Bese kuyaphuphuma ngalesikhathi kubila lento iyaphuphuma iphuma nani nalemvula yemkhemezelo yakhe yomoya wamanzi. Kodwa laba bayachitheka bayaphuma. Umkhiphile uchithekile. Umchithile uchithekile. Uyamkhipha noma uyaphuma lo mntwana lo. Yebo. Akwasijuleke manje kwesithinde nje ekujuleni. Sinomuntu ohlushwa ingane ukhulelwe namhlanje. Usasa kakhulelwe. Sinomuntu ohlushwa ingane iyaguduza iyashaya esibelethweni. Kube ngathi iyakhahlela lengane. Khona into ekhahlela uphi esibelethweni sakhe. Kunabantu abavikelayo noma abapreventayo. Kuthi kuyahlala ayithole esopha noma ebleeda kodwa epreventile noma njani evikelile. Ungenzeka useyikho ukukhipha izingane. Angisho ukuthi ukukhipha izingane ngaze ningithuke niyathukana nini. Niyathukana ke nina ngiyanazi. Kodwa lokhu preventa noma ukuvikela leli gazi omunye ulizwe selinuka la emakhaleni. Selifuna ukuphuma ngehla ngoba ulivimbile ngezansi. Ulenze njani? Lwenze imvelo yalo. Lishintshe lezi ikhathi likhiphe lamaqanda libulala amaqanda liphinde lwenze njani? Luwahlumise futhi. Manje sewuthi uyahamba kuvela ingane. Kuthiwa wena wachithekela ingane. Athi yena ngazi. Angazi ngichithekela ingane mina. Kunabazichithayo, abazikhiphayo. Ezinye ziyaphuma. Ezinye bayazikhipha, bayaziphumisa noma bayazikhipha noma ziyaphuma. Lezi ingane. Inkinga ke ifika belapho. Nangiyana lo yamuntu uhlushwa isibeletho. Lesi sibeletho lesi siyagula. Waxebula umntwana. Waxebula inzalo yalo mntwana. Kodwa badibane nobaba wengane azi ukuthi kuzokwenzeka ukuthi enze njani? Aphume lo mntwana. Uzokwenza njani? Uma belala nje. Ingakho kumele nilale
senisemshadweni ngoba lezi ingane ziyahlupha lezi ingane uyimithi ungamithi ngoba ilokhu ihlala nje ilwa lapha kuphi esibelethweni kunento egidizayo esibelethweni eshoyo ukuthi kunengane eyenzana ephila ngaphakathi kwakho bayaye bethi abanye benza ababelethisi ngoba basuke bebelethiswa lezi ingane sekufika isikhathi sokuthi ngabe useyenze njani useyibelethile lengane le uthola ukuthi inolaka lengane akufuni ukuhlala izingane zakwabo ayifuni ukuhlala imali ayifuni kube khona izinto eziphumelelayo kuwe angikuphathi-ke makuthiwa wembethwe yimimoya yabantu abadala ngoba uyobalungisa abantu abadala kuyoze kuqwala ukugedla ngoba lengane awuyazi futhi awuyinakile mawuyazi ukuthi wayikhipha ufuna abantwana awusabatholi ufuna umsebenzi awusawutholi uthi kodwa ngiyabageza omkhulu nogogo ngiyayihlambulula imimoya nomkhulu mazibuko kodwa akulungi lutho yini na amanono abazwani nokungcola abazwani nokuhlaliswa ekungcoleni bangamanono abazwani nokungcola abazwani nokuhlaliswa ekungcoleni ungangcola ngokwenhliziyo ukuthi wayikhipha lengane waqeda uzodibana nobabwayo noma nenye indoda yakho leyo oyithandayo kodwa manje anithola abantwana nale ndoda iyangcoliseka ivalekelwa amaphupho yizo zonke lezi zinto ihlushwa ingane engayazi ngoba sekuhlangenele imimoya yakho ntombazane nawe mfana abahlali ekungcoleni bangayini bangamanono laba bantu bese siphinde sibuya ke sizokhuluma ngamanono okuphuphume ingane phambi kwakho umntwana sike sakuthinta kancane lapha yana masikhuluma ngezingubo sathi khona ukwembathwa khona ukwembatha okay ke nangu-ke lo mntwana kumama useyaphuma akamazi ukuthi wenza njani waphuma lo mntwana noma nangu lo mntwana kumama useyamkhipha uyazi ukuthi wamkhipha akakutsheni wena ukuthi wanze njani wakhipha umntwana akakutsheni ukuthi wena wakhipha umntwana uqeda wena uzohlala lapha okukhishwe khona ini umntwana ngoba nocansi laba bantu bayalithanda bayalala bamithe bakhipha ingane baphinde bazolala futhi bamithe phezu kwakho lokhu kungcola unomntwana akahlale kanjani kulento umithiso uJoe uzomkhipha umntwana uzomithiso uBen uzolala noBen atumithisa uJoe lo mntwana lona uwaphuphu wamkhipha la noma waphuphuma la usezombathwa isidoda sika Ben phezu kwaJoe hey ayithina nje namhlanje hayi sizinkinga madoda nangu yana uBen ukumithisile noma uJoe ukumithisile wamkhipha lo mntwana wabona ukuthi hayi akulungi phakathi kwakho noBen nomntwana uyanixabanisa nhlukanisa wathola uBen wena njalo wena noJoe uyanixabanisa lo mntwana wathola uBen wena uBen nawe uzobekesa lakho amadoda la athi amakhahla kaBen uzosifaka ekungcoleni wena uzosifaka ekungcoleni uyakhumbuza nalo mntwana uthi yini le manje ngoba mina ngithi ngazi ubaba wami yini manje le isizohlala la phezukwami mayithi yahlala ingane kaBen ade kukhona kaJoe isiyayichitha ithi wena uzohlala kanjani wena umama mina angikhipha ngcono nawe wenze njani uphume phela
abanye ke nje abayichithela izingane ngokuthanda kwabo athi uyafika umuntu hawu izingane ziwu4 ayichithile ngikhuluma ngezingane ayizele noma eziphilayo ayivele nje wenza njalo wayichitha wathi hayi nina dliwani nje umhlabathi dliwani nje umhlabathi uphakela lezi izingane izilwane lezi ezigcwele la laba abantwana abahlale engcoleni abahlale engcoleni sesiyabuya ke size kulo ophuphume kumama engazi uyosigeza isilwane uyozuyeke usigeza isilwane uze uyeke ngoba awumlungiselile lo ya muntu ophume phambi kwakho walala endlini yakhe wena uyocatshwa ukuthi unesilwane ubhubhuze ugijima amanzi ugezwe kodwa ungakamlungiseli lo ya muntu uyoba nesilwane ongasazi ngoba uwakwembatha wakwengama wathi mayihlala ubaba ephihliza leli iqanda wehla wena wazohlala phezulu yakhe ephuphumile yena baboni ukuzalwa wembethe okungekho uwembethe okungekho ukuthi uzalwe wembethe uzalwe nengubo kanti wembethwe yilo ya muntu ngengubo yakhe akuthi mbo uthi uyafika kubantu bathi bayakuhlola uhloleleki bathi bayakulungisela kulungi abanye uthi uyafika bayaxosha ngoba wembozekile wembathwe ile yangane mayifika lapha wena wenzelwa izinto noma wenza izinto ifika ukucindezele njengesilwane ngoba ithi uthathe indawo yami wathatha izinto engabe itholwa yimi ngisho uzothatha umfazi ufika kudlibhizele ngoba unesikhwele sokuthi wena wathatha indlu yakhe waphinda futhi uthola izinto ongayibizi ngaye amanono la wasemanzini enze njani achithekile sithe inono lasemanzini noma amanono asemanzini izingane ezachitheka uyayibona uhlatshulula isilwana sihlambuluki nje lo yamuntu kwembozile ukuthi into zakho ingabonakala ungayitholi ngisho usizo kumelaphi ngoba awumazi yena izinto zonke uyibiza ngobani ngawe ngisho umfazi omthatha uzomxosha uyonixabanisa uthola umfazi esefebile uthole wena sewuhambe wayozala ngaphandle umfazi ekulwisa kanti ile ngane eyaphuphuma yembatha kuwe uthi uyayilungisa izinto ufike kuthiwa ingani wena wazala wembethe kanti uzala ngwembethe wembethwe yilo yamuntu owenze njani owaphuphuma wena wahlala endlini yakhe amanono lawo akuphi asemanzini ahlehlisa yonke into uthi into zama yilungi ingakho kuthiwa lo mndawe awulungi awulungiseki ingoba unalaya amanono umuntu ozalwe mbethe usuke namanono umuntu ozalwe mbethe ingakho lengubo yakhe iba yini iba umhlwehlwe umhlwehlwe njani umhlophe okusho ukuthi wena wembethwe ukukhanya wembethwe okumhlophe okungadinge kungcola amanono lana ulalela waphuma noma wamkhipha wafika lo mntwana walala la phezulu kwakhe wagcina ezaliwe lo mntwana ugula kaqedi wenza zonke izinto mayethi uthinta into zakhe azilokuzaneki aziphumeleli akalapheli abelaphi bayahluleka uye ngenxa ukuthi unina umfihlela ukuthi wakhipha umntwana phambi kwakhe Nangena ke unina ubengamazi lo mntwana waphuphuma lokho sithi uphuphuma noma wachitheka ngendlela achitheke ngayo useyafika wena uyahlala la lokho izinto zakho ayilungi kodwa mawuthi uyayibona ngathi umbili mawulele
Kodwa manje noma ungasaqondanga ngoba phela ulimi lukamoya asikwazi ukuliqonda. Kodwa manje uyakubona izinto zakho ezibophile. Ngisho abantu bayakuhlolela bayakuxosha. Abantu bayakuhlolela bathi uzale wembethe. Abantu bayakuhlolela izinto zakho ayilungi. Bayakulungisa. Uyazi mhla wayemanzini. Ngoba lo muntu wachithe kaphi? Emanzini. Mhla wayemanzini uyovela lo muntu. Mhla nje wayemanzini wayiswa umuntu owazi lo moya, nowembethe lo moya. Uyokwenzani? Uyoqala vele ngoba ungamanzi. Ukudingaphi? Ukudinga emanzini. Lo mntwana lo wachitheka eyini engamanzi. Udingaphi? Udinga emanzini. Ingakho nje ezokuhlupha ulanda imithi ugcatshwe ukuthi unesilwane, uliwe nesilwane uqhunywe uphalaziswe, weqisa umlilo unqunu, wenziwe yonke le minyakanyaka. Ngoba lo yamuntu akafuni zonke lezi zinto. Uthi wena umuthi kimi bayanginika usebenzi, ikhambi, ikhubalo, bayanginika lisebenzi. Ilo yamuntu ovala lento vele ethi lo muntu awuchamela uchitha ulahlele. Athi ngeke uzusebenzise lezi zinto wena. Mina ngachitheka emanzini, ngiyohlanjululwa emanzini. Siyabuya ke size kulo manje ozalwa uliwele naye. Ozalwa uliwele naye aphuphume yena noma chitheke yena, aphume yena usale wena. Uyazi ukuthi lo muntu ke kwenzakalani empilweni yakhe? Uma engamazi lo muntu, ziyafika inhlanhla kuye, kodwa ifike ibe ncane, athi uthusa ibambile lenhlanhla ichitheke. Ngoba uzalwe nani? Newele. Akafani nalomuntu ovele avuka isilwane, uthi unesilwane esikhulu, uthi unesilwane esingelapheki. Usesilapha iminyaka i10 manje. Ehlushwa yini? Isilwane angasazi. Sifike simqinye kanti ucindezelwe yile yangane yakwabo. Akumphathi ke lona ofike wakhipha ingane wena waseyahlala yena. Uvela gula into ongayazi, abe ncikinciki impilo yakhe ibe ncikinciki, futhi lengane uyibulele ngokukhipha lengane yakwabo wangayitshena, wangayihlambulula, wangayihlambuluka ngoba uyinika isichitho sedlozi. Isichitho esibi sedlozi. Uyinika amanyala edlozi. Isichitho esibi sedlozi. Sesiyahamba ke siyakulaba na abahle okuyiwele. Uma uzalwe newele, ozalwe nalo, izimpawu zalokho uzobona ngokuthi uthola umsebenzi, usebenze 3 months uxoshwe. Uyayibona ukuthi inhlanhla iyafika kuwe. Uyakudedelela inhlanhla ukuthi uphile nje ungahlupheki, ngoba ngeke uzuhlupheke ngoba waphuma ngemvelo. Wazi decide ukuthi wakubonele wenza isibonelelo kuwe sokuthi akushiye ukuze uzophila kahle wedwa, bese eyokumela ezintweni zakho ngale. Bese uthola umsebenzi manje uyaxoshwa manje, uthola umsebenzi manje uyaxoshwa manje, uthenjisa iposition kuthathwa abanye uyasala wena. Kuyabonakala ukuthi inhlanhla yenza njani. Unayo ngoba lo yamuntu okuphathela inhlanhla zakho wenze njani? Uyayiletha kodwa uthi dlana kancane ngoba ungazi. Dlana nje kancane ngoba ungazi. Kusangamanono lawo. Samanono lawo. Linono leliyana wembathiswa inono. Baloya mntwana loya. Uthola umsebenzi ungakhushulelwa imali, bakhushulelwa abantu. Uthi phila nje ukuze uzokwazi ukuthi wenze njani, umnake. Yizinkinga esibhekene nazo lezo. Esithi siyazelapha ingelapheki. Nakhona futhi uzothi mina uthatha iwasho zenhlanhla kuba bakhanda omazibuko zikhande inyanga, uthatha imithi yenhlanhla, yonke imithi lena ayilungi imithi. Ngoba lo yamuntu umgezile emanzini. Newele lichithekile lingelaphi? Lingelasemanzini. Lichithekile wasala wena.
lingelaphi lingelasemanzini lelo nono. Amanono asemanzini uzalwe nenono. Angiphathi ke mathuphi imimoya yokusebenza abantu isipho sokusebenza. Khohlwa ngoba lo yamuntu wayembethe yakhe ingubo nawe wembethe yakho. Wahamba wakushiya ngoba enzela ukuthi inhlanhla zonke zize kubani? Zize kuwe. Ayokwenza isibonelelo ngale. Noma kukhona umoya othile okufanele ngabe uyowumela ngale, usale wena, ungamlungiseli. Uzoyibona ufana nobani. Uzoyibona ufana nobani wena. Uzoyibona ufana nobani wena. Ema umlungisela Nkosi yami. Ukuhamba uthola umsebenzi ongawazi kuthiwe wafaka iCV kanti wafika yena wafika wafakela iCV la. Hey Nkosi yami yazi emnandi lo yamuntu hey mase umlungisile. Mlungise emanzini ngoba waphuma emanzini. Hamba umlungise emanzini bese bekunika ukhambo lumhlophe bakushayile lona la ekhaya. Abazi inkamba, abazi impanda, abazi igxolo, abazi amagatsha noma amakhambi. Abakushayeleleni lempande kuphi ekhanda ukuze uzokwazi ukwenza ukuthi ahlambuluke lo yamntwana bese niyahlanganiswa ngokamoya. Ngoba lo yamntwana ukuze lezi inhlanhla zakhe zenze njani zivuleke, zakho njalo zivuleke, ungathi uthenjiswe ipromotion uthathe omunye umuntu uthi ukukhushulelwa abantu imali ingakhushulwe yakho uthi wena hayi mina nginebhadi angikhushulelwe imali emsebenzini kanti walala nomuntu okuconzulela nje kancane athi mi ukuzungalambi ungahlupheki awusiyi umuntu wenhlupheko wena. Namaphupho wakhe azokutshela ukuthi ukhona wakini ohamba naye. Amen. Nathi Dlomo ufuna ukukhuluma ngezwe uthini? Hayi. Sicacile mkhulu. I-clear into ishoyo noma icace cha. Sisese kuyo le ndaba yamanzi nengubo emnyama. Ngifuna abantu bakuthathe lokho bangakhohlwa. Kwisihloko esilandelayo mkhulu ngizocela ukuthi usihlanganisele wona lemima yasemanzini, amandiki, amandawo namanono. Ukwenzela ukuthi emva kwalowo sizoya kulento besiqale ngayo ku-part 1. Into ehlanganisa imima yasemanzini neingubo ezithize. Ngakumbi lemnyama. Ngoba ngiyazi ukuthi kakhulu abantu bane interest ukuthi ifika kanjani leyo ngubo emnyama. Uthole umuntu onemimoya owasemanzini efake ingubo emnyama. Abanye abantu abakayiqondi. Kodwa into yenzile mkhulu sofake imiphini noma ama-pillars ufakile amathathu. Ngiyacabanga ukusihloko esilandelayo uzothatha ushwankathela uhlanganise konke bese singene lapha emanzini sizofika kulento yale ngubo emnyama. Kodwa lelo icacile cha mkhulu umuntu ongathi akayizwa le into hayi angazi kushuda ngaba kanandlebe uzoba kanandlebe. Ngiyacela ke mkhulu ukuthi usivalelisele mkhulu. Sicele abantu ukuthi ba-subscribe, ba-share, ba-like. Usho mkhulu ukuthi utholakala kuphi. Sizosho ke mkhulu ukuthi for abantu baseGoli umuntu ozobe ekusiza ngokuba organizer mkhulu inamba yakhe izovela lapha ezansi. Ngicela uvalelise ke mkhulu ukuthi utholakala kuphi eThekwini, utholakala kuphi eGoli. Amen. Akwengiqale nje kwengicacise lokhu kancane kwawo lamanono. Uyazi ukuthi umuntu ohlushwa amanono onesipho noma oyembathiswe umoya wokusebenza uzombona ngezembatho noma iphika njalo mayiphupha yena uphuphana isiphika. Njalo uphupha yena uphuphana uphupha isiphika. Kodwa asijwayelekile kubantu besilisa. Kodwa sona sikhona. Asijwayelekile kubantu besilisa ngoba abantu besifazane abazophupha isiphika ngoba umntwana uyabelethwa nesiphika siyabelethwa. Umntwana uyampepa la emhlanje. Nesiphika uyasipepa zifaswa la lezo iphika lezo. Ihlale la emahlombe lento ngishimbeleko yakhe igijima la emahlombe. Lo mntwana lo okucaza ukusobala ukuthi
angeke umbone ngamajazi lo muntu uyombona ngeyiphika ambulelwa zona mayelele hayi isiphika azosinikwa umazibuko mayemhlolela noma embonela inkinga angingakhuluma ukuhlola ngoba ngithe ngiyakuvala ukuhlola uzivala ukuhlola manje ngitholakala eThekwini kwaMashi kwa-H omdala eGoli ngitholakala Zola Mndeni la kuSithembiso Street kulomgwaqo nje uhlukanisa iZola noMndeni kodwa nje ngitholakala khona lapho endleleni ebheke eTh Junction noma phakathi nendawo endleleni ebheke eMndeni Bazaar ngase clinic eZola clinic ngitholakala lapho nje kulomgwaqo nje ohamba amatekisi kakhulu uma isuke eTh Junction ebheke ngaseMndeni Bazaar noma esuke eqhamuka ngaseMndeni Bazaar ezongena lapha edlula ngase clinic ebheke eTh Junction yaseDobsonville ngilapho nje amen ngosibonga kakhulu ngiqhubekeke ngisubscribe nikhulise le channel eyakhula manje hayi ikhula ngespeed ngeke usho nokuthi ayikaqedi ngisho unyaka hayi ngeke usho ikhula ngespeed okusho ukuthi izinto esijula ngazo nezinzulu ezaphezulu ziyezwakala abantu bazizwa kahle bayelapheka abantu sifuna lokho sifuna ukuthi abantu benze njalo belapheke ukuze sikwazi ukuthi ikhule le channel iyephezulu ikhuliseni bantwana bethu ngasiyabonga nje kuba bonke nabakhomentayo nabavelayo la ku Solomoya TV sizoyithinta nje sijule kakhulu sizoyithinta bese siniphakela lolu lwazi lasezulwini amen kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele